Sibonga kubo bonke abathe babakhona kule nkonzo emfishane esizoba nayo yokubonga unyaka. Siyabonga nabasihambele abazosibongisa. Sibonge nabasivakashele abanye baqala ukungena phakathi kwale ndawo. Siyanemukela nonke, amen. Sijabula kakhulu ukuba nani. Le ndawo esikuyona indawo engcwele. Indawo yokukhonzela yokudumisa. Kodwa inhloso enkulu namhlanje esikuhlanganele lapha sizobonga uNkulunkulu ngokusigcina siyibandla kusukela ngoJanuwari kwaze kushaya uDisemba siphila sihlangene. Sibonga lokho, amen. Siphinde sizocela uNkulunkulu indlela yokuthi mase sihlakazeka siye emakhaya uNkulunkulu ehambe nathi endleleni esivikele engozini eyivama ukuba khona emgwaqeni nakho konke. Sicela isandla sikaNkulunkulu sibe siphezulu kwamakhanda ethu sonke, amen. Okwesithathu sizocela uNkulunkulu ukuthi mesifike emakhaya shembe esifihle kubantu ngoba kunabantu abasicijela imkhonto ukuthi bayeza basuke eGoli. Nabangakwazi ukuvuthuzela bafunda namhlanje ukuthi bayeza sifuna ukubabona. Sicela uNkulunkulu esifihle mesifika kubantu abasibekela iPit trap sizeqe nje zingasenzi lutho. Bese okwesine ke sesicela uNkulunkulu ushile inkosi yamakhosi ukuthi mhla ka4 umhlangano uyaphuma entabeni yomhlangano iKenani. Nakho futhi sicela uNkulunkulu esimeme phezulu kwentaba yomhlangano, amen. Ilezo zinto eziwu4 enkosi esizoyicela lapha. Emveni kolokho sobe sesiyaphuma bese siyahla sizojabula, amen. Namhlanje shumayeli kakhulu kodwa ngiyafuna ukufunda incwadi. Khona incwadi lapha idlabelelo ethi ngibonga uJehova. Funa leyo ncwadi khona ngani 23 ngoba lapha sizombonga uNkulunkulu. Kumele umbonge usaphila. Uyazi ukuthi bathola benkosi ngiyazi ukuthi abantu abaningi baye bethi ngoze ngimbonga uNkulunkulu mase nginemoto. Mhlawumbe ngombonga uNkulunkulu mase enginikeze umsebenzi. Kanti ukuthi uyaphila uyaphefumula. Ngoba abanye ngoba sikhuluma nje base sithembisa hospital ikhala emshini thina sila. Sibonga lokho, amen. Ukuthi kulonyaka asebenzanga imali asinayo, hayi siyakubona nje lokho. Kodwa sibonga ukuthi siyaphila. uNkulunkulu usifihlile wasivikela. Sicela leso sandla sikaNkulunkulu sisivikele njalo. Ngifisa isandla sonke sikaNkulunkulu sibe ngaphezulu, sibe lana kuwonke umuntu lapha endlini namhlanje, amen. Sibe lana. Sicela lokho, socela lo musa lokho. Ngiyabonga kakhulu kuzoba kufishane mase nitholele ngifundele. Ngwathi uhlabelele lungele nathi hlabelele leyo. Mbonge uJehova mphefumulo wami. Ithi le ngoma mbonge uJehova mphefumulo wami. Usenethuba silapha sizobonga uJehova ngoba sisenalo ithuba siyaphila. Sondela leso sikhathi. Kwenzeka sisondela isikhathi awusakuvuma. lapho ngeke usakwazi ukuvuma khona. Noma uguqe ngamadolo. Lokuthi uguqe ngoba ngiguqile nje thola akusaguqeki. Ukungidumisa. Udumisa uJehova. Mbonge uJehova mphefumulo wami. Iningi baba so bese iqhubha. Kodwa ngiyafisa ukuphinde lapha u88 ngo188 kunemigqa elapho phezulu engicela ungifundele yona ngithi njalo ukuthina simenyiwe sonke inkosi yesabatha ngithi 188 phezulu bengaphazama. Funa ngifundele lawo maka ukuthi ngoba ngifuna abantu bazi ukuthi ngoba sila hayi ukuthi uNkulunkulu uzomdumisa ngoba nakho sinemali, ngoba silapha hayi ngoba nakho sirich, hayi ngoba nakho kodwa sibonga ukuthi uNkulunkulu uyamdumisa noma ugula kodwa uyamdumisa. uNkulunkulu noma ungenalutho ungenamali siyamdumisa. Sizodumisa lokho sithi Nkosi siphakamisa izandla sithi nje siyabonga usigcine kwaze kwala. Ilokho mositholile ungifundele baba ukuze wakhipha lokhu ukubonga ku lesi sihlabelelo sabhalwa umsungulo webandla umqalo wendlela uShembe uthi wakhipha lokhu ukubonga kulesi sihlabelelo. Uthi ngemhla ibhala lesi sihlabelelo wayegula kakhulu, wayephathekile gula kakhulu ngaleyo mini ebonga inkosi. Uthi wayibonga inkosi kunjalo sengathi akaguli. Ngifisa umuntu lapha ukuthi noma kuthiwa awunayo ibonus kodwa
kancane baba ngizosho wayengakwazi nalokusukuma awubuyithathisha kahle baba khona uzoyifunda ilandelayo la noma kuthiwa imali awuyitholanga namhlanje kodwa siyambonga uNkulunkulu noma kuthiwa ingane zakho azikusizi ngalutho kodwa siyambonga uNkulunkulu noma kuthiwa lokho ufisa okuhlelile eModana kwenzekanga sibonga uNkulunkulu nalabo futhi okwenzekile okuhle kwenzeka nabo futhi sibonga uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu umbonga kukuhle umbonga kukubi amen iningi baba aseqhubeka emakhaya ngiyabonga ngizo ubabumvangeli uSthias qhubeke uyeza umvangeli ke kusukela koAlexander uhamba wonke la ndawo uhambe ebheka abantwana bakhe nalapho uzogcina efikile amen ngisho ukuthi siyabemukela abakhona kuzoba khona abashumayeli ababili bazokhetha abazobonga ukhona umama umkhokheli uzobonga ukhona ngizocela abantu odadewethu betethelelo oyedwa nje bazohlelana ozobonga egameni letethelelo bese kuba inhlamsuthi ngapha eyodwa ezobonga egameni lenhlamsuthi nakumakhosazana so bese siyavala izikhulumo zethu ngiyacela abantwana benkosi ukuthi angifisi ukuthi abantu behambe kwenzeke iphutha lokuthi abantu behambe bengahliki ngala mesikhuluma sibe bafishane ngiyazi ukuthi sasajwayela ukwelula kodwa ngiyacela sithi qaphu bese sihlala phansi amen kodwa ngizoqala baba abashumayeli akahlali phansi ngoba ngeziphutha bengababonga abantu abenze lo mcimbi oba impumelelo abanikelile behlanganisa umnikelo ukuthi kwenzeke impepho ngiyabacelela uNkulunkulu ebaphi isibusiso esiphindo kasikhombisa amen ephinde ngibusisela abantu abebekhona besebenza lapha nawo uNkulunkulu ebabheka bese ngihambela nalabo ababecabanga abebengathandi lento yenzeke uNkulunkulu efaka ukukholwa ukuthi lento akuyona yomuntu ekaNkulunkulu amen umuntu oja ngoba kungenzeka khona abantu hayi sifuna ukulaya ubani cha asilayana ngomsebenzi kaShembo akuwona wami na akuwona kaMkhokheli akuwona kaMshumayeli akuwona kaMvangeli okaNkulunkulu uma ubamba lento uyibamba wena ngoba lempepho ezoshunqa la ukuthi bese sihamba iyosivikela sonke amen siyabonga singalibali ngiyekhetha inkosi enkulu uNyazi bezulu amen cha bantwana benkosi sihlangene kulomzi omuhle kaJehova embukweni sihlangene ngokudumisa nokubabaza bangcwele ubukhulu bukaShembe akudlali ukuphuma kwelanga liphume ulibone kadulele ungazi ukuthi uyolibona yini lakusasa liphuma kodwa ngaloNkulunkulu esimdumisayo siyakwazi ukulibona liphuma lize liyoshona uzizwe ezinkulu ziphuma ngapha nangapha kwakho kodwa thina sivuka siphila ngoNyazi bezulu amen
Ileyo bantwana benkosi into esihlangene ngayo ngalolu suku namhlanje. Nakuba zikhona ezimbi ezisehleleyo. Nakhona lapho sithi Jehova uyingcwele ngoba senzile sadlula kulezo ezibhlungu besehlele. Zadalwa kanye nabantu akukho la siyosholisa khona. Bantwana benkosi namhlanje ilanga lempepho iyashiswa iyenyuka yezulwini. Isibusiso esikhulu kubantwana abakhiphile inikelo ukushisa impepho uNkulunkulu uyabehlisela namuhla. Nezicelo zabo uNkulunkulu uyazimukela abacela uhamba kahle bephinde bebuye kahle. Okukhulu ke futhi bangcwele lokuyinkosi. Njengoba sishisa impepho la kulelizwe ngokuhamba mina kulelizwe. Khona abazali bami engihamba nabo la ngihamba khona. Hleze mangabe ekhona amandla athile. Mangabe ngafika ekhaya ngifike ngithi lokhu ngilala phe kwakho. Yoze ngiqhubeke ukukho ngenyako zawo kodwa kukhona ukuncane ongakwenza phakathi komuzi kaBaba. Ingozi mntakaNkulunkulu uqaphele. Wofuna ukwenza mangabe kukhona. Kungangamandla owaphiwe kulonyaka. Ngoba kawazi ukuthi uNkulunkulu ubekele inzi kwezingake aseyofika lawo mandla mawungakwenzanga afike avuke ngaphambili enganiki sakunika amandla awukwenzanga ukuthi ebese kuhlupheka abantwana bethathe izimbuzi sebeyokuhlawulela unoshengo usifundisa ukuthi kasenze kahle emakhaya osibusise lezweni. Amen. Khetha unyazi lwezulu. Ngisuka nokubingelela abafundisi abavangeli abashumayeli nehamente yonke abayingcwele egameni lenkosi yethu unyazi lwezulu. Amen. Bantu nabasezulwini ngibonga ithuba nami ukuthi ngisukume ngizibongele phambi kwaNkulunkulu. Ngiyambonga uNkulunkulu osithwalile kwaze kwafika la. Osigcinile kusukele unyaka uqala kuze kube khona la. Ngiphinde ngibonge ukuthi uNkulunkulu phakathi kwalomzi wasembukweni ekade singenalo ithemba lokuthi ngingahlangana yezingqinamba esinemisebenzi emikhulu eminingi kade sinayo kodwa uNkulunkulu wagcina nje sehlanganisile. Kodwa ngiphinde ngibonge nabashumayeli phakathi kwaleli thempele abathe cha isima sipostwe ngoba uNkulunkulu phakathi kwalomuzi uye wasinika umusa. Sasikade sishonelwa kakhulu phakathi kwaleli thempele kodwa kwahanjwa
wayocelwa enkosini uNyazi lwezulu kwama ukufa kwase kwanda imishado kwanda imkhehlo kwanda izinto ezinhle phakathi kwale muzi sitheke nathi ake simbonge uNkulunkulu namanje kusazoqhubeka imisebenzi yemkhehlo yemishado isaqhubeka nje koze kuphele nje unyaka soze silawule uJanuary lokuqhubeka kuleli thempeli amen sithi ake simbonge uNkulunkulu bantwana basembukweni nesihlanganyele kanye nabo la abasivakashele nabo siyababonga siyacela uNkulunkulu ukuthi asikhumbule nangeinhliziyo siphe ukuthandana ngicela uNkulunkulu ukuthi mangabe sivula ipage elisha ngoba sesoqala umnyaka omusha uma ngabe khona la ngangiyathela khona noma ekhona umzalwane wakho la kugcoba khona ngiyacela ukuthi masibuye emakhaya sibuye sesivula ipage elisha sesinomoya wonyazi ngoba unyazi liyabathanda abantwana abathandanayo ngithi ke abantwana abakhona la ekhaya uNkulunkulu asisiza singathi sihambe simakhaya sifike emakhaya basemukele sihambe simathempeleni habani emathempeleni bomama manifike emakhaya emathempeleni nifike nimkhonze uNkulunkulu ungasho ukuthi wena uphethwe egoli cha ushebe munye nami mangisuka la umkhokheli wami Mandlovu ngizohamba ngiye kuMandlovu ngifike ngiguqe kuye ngithi mama sengifikile abuza ukuthi nihambe kanjani ngithi sihambe kahle athi siyabonga anginike isibusiso nawe ke yenze njalo la seza ngokuzosebenza kodwa ngoba uNkulunkulu khona yonke indawo bakhona abagcotshwa nodadewethu sebathola la kodwa ngicabanga ukuthi omunye nomunye wafika la ihamba yedwa cela ukuthi ke sibambe lapho ke sazi ukuthi la sihlangene ngani saze saba amaNazaretha nje sasize kanjani ithi iluthu unyazi khumbula ukuthi weza kanjani la ekhaya cela ukuthi sikhumbule ukuthi seza kanjani singathola abangani ngoba abangani bazokukhohlisa abangani bazothi hayi lapha ekhaya azikho insimbi mangabe uzokwehla nomngani wakho uzothi azikho insimbi embukweni khona insimbi noma ngabe azikho insimbi ekhalayo noma ngabe nibabili noma nibathathu kodwa ushembu usuke khona asambeni ke bangcwele sambe size siyojika kuphi eKenani la sibizelwe khona uNyazi lwezulu nami ngithi ngalawo mazwi Nkosi busiseni kuzwini themba kuwami themba kuwami Amen. Ba Nazaretha dobela bashumayeli hokhele badala wengcile. Amen. Siyabonga namhlanje ngibongela eTasuthi ukuthi uNkulunkulu usigcinile wasivikela engozini zonke bengasehlele lapho unyaka sesiyawuphetha namhlanje sizobonga lokho ngithi asibonge uNkulunkulu sijabule sithokoze ngoba uNkulunkulu abaye bakhala abanye abayona ngalelanga namhlanje thina ke siyabonga uNkulunkulu kaShebe ukuthi namhlanje uNkulunkulu usiphe amandla ukuba sihlangane isilwane sishonise impepho ezwa uNkulunkulu nemndeni yethu ithokoze ukuthi namhlanje embukweni siyondla impepho engusibusiso uNkulunkulu. Ngiyacela uNkulunkulu asipheke insuku zokuphila siphinde sibonane nangosuku langonyaka ozayo. Amen.
bani ucabanga ukuthi wehlalo zonke zasezulwini kodwa-ke basuke bengazanga angeke ngibasole basuke bengazanga lokho kungusibani kuyisidaba sikashembe futhi uyabona nje ushembe uney'ndlela zakhe zokuthanda umuntu amvikele ngokudlulelayo uyabona nje asayikhulumile lento ukushumayela nje amabonge sebhekile ikhona enye indaba adinga ixoxela umama lapha ngaphakathi ushembe ngathi angazivikeli kodwa-ke angikho lapho ngifuna ukusho nje ukuthi uyabona le nkosi esikhonzayo le siza nje layatija futhi uma endabeni yokuvikela iyasivikela impela ikhona leli gama leli abalishoyo bathi lokho kungusibani ucabanga ukuthi kusiyini ngiyacela-ke ukuba abazongena kodwa-ke basuke bengazanga angeke ngasole basuke bengazanga lokhu kungusibani kuyisidaba sikashembe futhi uyabona nje ushembe uney'ndlela zakhe zokuthanda umuntu amvikele ngokudlulelayo emveni kokumisa kwakhe uyabona nje uye wavulela eseyikhulumile lento umshumayeli sale seyimisa ngempela angabe ifike ikhona enye indaba adingeka ixoxela umama lapha ngaphakathi phakathi kwebandla lasenkosini kodwa-ke angikho lapho kahle ngifuna ukusho nje ukuthi inkosi kwesisele uyabona le nkosi esikhonzayo le iyasithanda futhi uma kuze endabeni yokuvikela iyasivikela impela isivikele iphinde ivikele ngiyacela-ke ukuba abazongena ey'motweni ey'nqoleni zomlilo bephikelele emakhaya bawuhamba kahle sibonga nje ukuthi uNkulunkulu usidonzile ngesandla saze safika kulesi sikhathi sonyaka siyabonga futhi ukuthi emndenini kusakwakhe izifo iwavulela okuhle siyacela sabe siyimisa ngempela
ngokusibhekela unyaka waze wafika emaphethini ukuthi unyaka uyaphetha. Egameni lenkezileyo siyabonga kakhulu uNkulunkulu izinto ezinhle asenzele zona kuqala wasifuna lesi sikhathi noma sesibheke emakhaya uNkulunkulu wangathi angaba nathi bese siphinde sibonge abagcotshwa bethu ngothando olungaka abasithanda ngalo. ngiyayikhetha inkosi uNyaziwezo wami ukubingelela abaphathi umfanele abashumayeli nomkhokheli kanye nebandla lonke. Ngingumntwana wawamabizela ngokusabatha ngila embukweni kodwa ekhaya ngisethempelini laseKwakhini ngiphethe umshumayeli omkhulu nomfanele Zulu. Ngiyacela ke nami ukuba ngibonge uNkulunkulu njengoba nje ngihlabelela lesihlabelelo sithi awukhithi balala muntu futhi awubheki isono. Ngiyazibongela nami uNkulunkulu ngomusa wakhe nangokuthi nje ungcinile kwaze wafika lesikhathi. Isikhathi lesiphila kuso sisenza sibone ngathi isibusiso esikhulu yibusiso mhlambe zemali, kanti ukuphila ukuba nomndeni ukuba yiNazaretha kuyisibusiso esikhulu. Amen. Nami nje ngiyakubonga lokho ngoba ziningi izindawo zobumnandi umuntu angaya kuzo ayozijabulisa. Kusukela kuqala unyaka ngicabanga leli sabatha njengoba unyaka nje unamaviki awu54 mhlawumbe isabatha elila ku46 kanjalo. Ziningi izinto umuntu angazenza zonke lezi insuku emakhaya sishiya izindlu zethu sizokudumisa uNkulunkulu size ku23 sihambe siye emhlanganweni. Konke lokho sikwenza ngoba sikhombisa ukuba uNkulunkulu siyamthanda. Nangalesi sikhathi ke nje uba uNkulunkulu sasigcinile ngiyabonga kakhulu ke nami ngibongele nje wonke umuntu nabazali izingane zabo ezikanye nabo lapha uyinhlanhla kwalokho ingane zabo ezingekho lapha engathi uNkulunkulu angaziphendula ngoba umhlaba esiphila kuwo mubi kakhulu, ikakhulukazi entsheni esencane nje kunotshwala kunezinto engathi zimnandi zibe zizimbi. Ngisacela nje ukudlula endabeni eyodwa ngathi umshumela wami ungivumela okay hayi iyokuye ke ngixoxe ngelonye usuku ngicela ke bayinkosi ubusiseni ngizwele amen.
besigcine kuze kufike usuku namhlanje lwempepho. Besicela ukuthi uNkulunkulu esipho ukuqhubeka sihloniphe siziphathe kahle nangonyaka ozayo futhi sibuye sisaphelele sonke singamakhosazana noma futhi ushembe sesimema entabeni yomhlangano sihloniphe uhambo esobe silihamba ukuze singangcolisi igama labaphathi bethu. Inkosi kusisengizwe. Ngiyayikhetha inkosi esiphakameni. Amen. Siyabonga Manazaretha ukuthwalwa uNkulunkulu kuze kufike la. Ziningi izinto ezisehlele imkhuzuko miningi ehlela abantu nami miningi imkhuzuko engiyitholile kulolu hambo lasezulwini. Mayibonge Nkosi. Ngibongela ke namhlanje ke sobongela nina la ekhaya. Yazi omunye umuntu wathi maye sendlini wabo angaboni ukuthi kuyakhanya kwakhe kodwa ukukhanya kubone kulapha phesheya azafisa ukuya lapha phesheya kodwa ukukhanya kubo kube kukhanya kubo ukuthi kukuba akubona ukukhanya. Nisendaweni enhle Manazaretha kuleli thempeli enkulu. Mayibonge Nkosi. Siyanibongela kakhulu ke imisebenzi eminingi eniyenzayo. Umshumayeli wenu nomkhokheli nomvangeli bagijima umhlaba wonke beyothuna. Ikhona abangcwele. Abanye abagcotshwa baye banganaki mawuthi hambile mhlawumbe especially elibuya kude. Baye bathulele nje umemezwa yedwa omunye angimazi loyo mina ethi omunye angimazi loyo mina. Aqhubeke nezinto ezinhle kuphela uma inkomo isithele bese ngabikho umuntu oyazi le nkomo bengidonsa ngayo khona Manazaretha. Ngibongeleke nangeshelter le. Yabona nje le shelter le. Hayi bafana ngishayelelana ngiyanivuma. Mayibonge Nkosi Manazaretha. Mina ngisiyana umuntu onomona. Uyabona umuntu ukholwa ukunikela. Lento nje abayenzilelana laba abakhandele le shelter abayikhanda iminyaka ngeminyaka ngisho sebamatha omhlophe bayasala bebongwa izizukulwane zaleli thempeli zithi bayasebenza esabafica phambili. Mayibonge Nkosi Manazaretha. Kodwa maningami uqhuma maningami ukwenza lento eniyenzile nisekuphelile. Khona incwadi lapha abaseGalatia 6:9 ngizokhuluma ngayo nje ngoba Naza umuntu mamenze into angaziboni wenze kahle nikhona Manazaretha. Manje le nenze kahle kuNkulunkulu ngokungani na ngokwenza le shelter. Angiyibali inkomo noma inkomo ebenithwele lididinga nikhona Manazaretha. Yazi ngizengaba nomona athi mina yesesifana. Umkhokheli ubeshaya itoyito akasagithi sevela shaya itoyito nje. Uthi mawufika umshumayeli la ushaya itoyito. Umvangeli la uyadraya wafaza ukuthi ashaye ublukato ungawazi ukuthi uyajayiva noma uyaqitha umvangeli ejabule njengenkonyane mangabe lisutha kahle inkonyane le ithole nikhona Manazaretha. Ukhona ukujabula akufuneki unyukubala esontweni. Usunyukubala unyukubaleleni wekhayini usukunyukubaleleni ngampela nikhona Manazaretha. La njengoba silana size ebuhleni sizobukela ubuhle bebukela ngani ngobuhle futhi. Kepha nxa senza okulungileyo asingakhathali ukuba siyakuvuna ngesikhathi esifaneleyo masingadangani. Ngakho-ke masinethuba asenze okulungileyo kubo bonke. Inkosi ibusise emshumayeli. Asenze okulungileyo kubo bonke. Angabikho umuntu ophuma la embukweni elimele emoyeni ngenxa yakho. 1 hour nje suka kulindi 1 hour niphume niyahleka futhi niyabuya futhi 1 hour niyahleka futhi niyaphuma futhi. Wena ufanele
singaseloli mayibonke Nkosi Baxwele kodwa ke ngeke ngiyeke ukukhuluma okuncane nje kodwa okumayelana nokunikela ngoba into engelisa umuntu ezulwini imsebenzi asingeni ngogqoka umlazathi bese sabathini ikhona abangcwele lapha eThempelini sixakekile ke manje sifuna ukwakha indlu yakheki ahlukana amakholwa kube khona amanye angafuni ukunikela athi lawa angafuni ukunikela umshumayeli uzoyisebenzisa imali ukhona abazodla imali khona abanjani baxofa usathane phela usebenza ngomuntu uManazaretha yabona imbongo liqhamuka lembukeli izolidunga ngoba omunye ophakathi kwenu osondele kumshumayeli osondele kumkokeli nosondele kumvangeli oyodunga yonke lento hayi abantu abaningi kodwa ngomuntu oyedwa nje idunga iqedela ngolimi asazi ke manje soze njani ngikhala inyembezi ngikhanda iqinga lithi iqinga lami angifune bonke laba abasebenzayo ngabiza abasebenza bahlala iCaucus lapha ngilayelana asishayela imali thina so sishaye bavume sishaye imali complain abangemuva bathi hey ngishaya kanjani imali singavuma ngathi ukuthi imali inikele sithula sishaye imali indlu iphela indlu ifakile ufanyana indlonyana leyethu bantwana benkosi siphiwe ushembe mayibonke Nkosi asazi manje ukuthi umnikelo okhonka uzovelaphi ukuthenga ihlabathi nosimende abasafuna abantu laba bathi sesikhathele ukunikela abanye abantu bafuna ukunikela kodwa bakhuluma uNkulunkulu emuhle kusuka indoda ade yahamba yahlala ekhaya ishumayeza usipalo wayo la eGoli osebenza la kaMasipala la eJimisteni nikhona eManazaretha awu athi ngihamba umhlangabeze losipalo wakhe omama afika ngene eThempelini lo mama masikhuluma nje ngento kuthiwa nje ukunikela hayi bantwana benkosi wathenga ihlabathi wathenga usimende wathenga amatshe ngakiya lapho ngathi kunje kwenze mali ngathi kunje kwenze mali ngathi uthanda ungathanda ushembe into washembe ifeyili mayibonke Nkosi Manazaretha yashaya ilokuzana usimende kwakhonka ngiyatshekula njengenkonyane ngiyaqhosha ngikosha ngoshembe osenzela umsebenzi akathi sixakile bantwana benkosi ngaphumelela umsebenzi inkosikazi emveni kwalapho inkosikazi ukunikela khuluma ukunikela emveni kwalapho inkosikazi isitende eThempelini siqeda ukunikela yangeni iqhamuka imoto enhle lapha mshumayelente yalonyaka lo iqhamuka lapha ifika ingene eThempelini siselapha endlini izuliyana ngithi mina uzohla umvakeli ngumfundisi idlula imoto ifika ibe lapha mayimile imoto ngithi ngiyakhokhozela phela ngithi wona ngumfundisi umvakeli ngumshumayeli into enjalo yes inkosikazi ithi qatha ngithi no uwelo ejimi ngithi nayo usuganga wena angani lo umshumayela ngiyitholi le moto uyithole ngani manje ngokunikela mayibonke Nkosi anganendini azibongele singosela ngezakhe anganendini azibongele akathini inkosi lomuntu akazinikele akazingashembe kodwa uthi uyabonga kushembe ngento akamenzele yona wamupha imoto wayithola imoto kalula ngenxa yokuthi wenzani wanikela abantu wamanje mncane nje manje wanikela mayibonke Nkosi umona ufuneka uphelwa le mona Manazaretha embuka nje uphela umona wakho uhamba umona aphumela umona la embukweni amen ngakho ke abantwana benkosi emveni kwalapho wabuya Manazaretha umama wazobonga wathola indlu futhi emveni kwalokho mayibonke Nkosi Manazaretha indlu wayithola shefu ubonga kuthina sama thina sibathi lokhu vindlu noma ngaba nomona lovala umbhobho mayibonke Nkosi mina ngi-original mina ngakha ngithemba umbhobho ngeke into efikayo engabikho noma ethempeli njalo original mayibonke Nkosi Manazaretha uyayekile wa-DJ mayibonke Nkosi Nkosi kufanele kuvulile amen sign yawona mawuvala umbhobho sign abanye baba bangifonela bathi ngesinikele impepho ngathi kubeka umali impepho kamkhulu wakho yena bathi ngeke sesiyenza ayikho injani namhlanje
Ya, vele fundele kusonto ukuthi angileka antu wakho lezi. Babe bekuthusa. Ngoba bathusa ke hayi. Ngithusa ngempela indoda womunye umuzi. Mina wami bakusafa, baba ngisenayo. Manje angisathusa lutho. Angisena baba, angisena mama. Vele uma sekuqedile mokhona mina kuphela ukugcina. Ngoba wonke ngihlupa la angeke ngizomfonela. Akho ba mama uzothi hey mama ngiqayelile. Yini misho? Bathi ke ngeke bekhona bekhona namhlanje. Amen. Yabo, kodwa ngichaza bebexaye kufanele sidoniseka kanzima lo nyaka sisebenze kahle kakhulu. Shumayeli siyabonga nathi ukuthi ibandla lezele shelter kuyona yodwa. Kuningi ukuthi abakwenzile. Amen. Siyacela uNkulunkulu esikhumbule njalo bonke abanikele shembe ephila ibusiso kubo. Amen. Ephinde siphe ubunye siyibandla lasembukweni. Sizobuyisela inkonzo yamanje. Sovala ngengoma ka3 isithathu ivesi ngeke azobona abamanganga ngenxa yesikhathi ngoba besifisa ukuthi laba abangale mabengizwa batshela ukuthi abasilungisele besiphuma la sikwazi ukuthi siye ukudliwa. Amen. Bese abantu bengahambi umuntu engadlile ngoba namhlanje siyijili kaMkhipheni sizobusa. Siyabonga. Nkosi
asinikeleni bafowethu sicela abagulayo bazophila lapho bacela ukuphila bese siyaqhubeka. Amen. Siyabonga kakhulu bantwana bakaNkulunkulu umsebenzi omuhle siyacela njengoba sicela futhi ukuthi uNkulunkulu aphinde asigcine. Ayisengathi ke izulu nalo ngake lithi ukuthi kancane esithola ukumaya phela. Niyakwazi nje bomama ukuhlonipha ukumaya. Khona nozungu abasuka le hey eJoburg. Siyabonga kakhulu bantwana bakaNkulunkulu. Hayi cha mina ngijabule nje phela ngicicima uDawuba. Bashomele bethi abaqhubeke makhona bashomele kuphelele. Amen. Amen. Siyabonga Nkosi Mbusisi. Siyabingelela cha namhlanje ibandla laseMbukweni belibonga unyaka libonga uNkulunkulu eligcinile unyaka wonke ngoba usuphela nje unyaka besibonga uNkulunkulu sibonga izinto ezinhle uNkulunkulu asenzele zona cela ukuthi kube kuhle njalo la besibonga unyaka sicela okuhle ukuthi mase sihamba semakhaya uNkulunkulu ahambe nathi esivikele ingozini zomgwaqo ekhona nasemakhaya mesifika basicijela izinto nabasibekela okuthile kushembe befike sifihle lezo zinto lezo phinde simeme siye entabeni yakhe yokuhlangana ngoJanuwari siphinde ibandla libuye ngonyaka ozayo liphephile lihlangene phinde siqhubeke senze izinto ezinhle sicela uNkulunkulu benathi siyabonga nje ukuhlangana okuhle nokusebenzisana okuhle zibe ningi kakhulu izinto ezinhle uNkulunkulu asiphe zona kulonyaka yize siyibongayo sicela uNkulunkulu esandisele futhi nangonyaka ozayo esenze izinto ezinhle. Siyabonga baba uMshumayeli ubaba uMshumayeli esikhuluma naye uMshumayeli bani? Umshumayeli uMlondo wakhona ekhaya eMbukweni. Oh okay baba yiziphi mhlambe izinto ezimbalwa ongasibalela zona enizachievile kulonyaka kaSembukweni? Kulonyaka sikwazile ukwenza ishelter yebandla enhle ngendlela esimanga enganethi ukwenza usho kuthwala yani izulu siyahlala asinyakazi sahamba imishado ibikhona yonke sayihambela nemkhehlo bonke bebesimema sihambile izwe lonke sibuya koVenda sibuya yonke indawo sihambe yonke indawo umuntu sisabatha naye la uma ejabule sijabula naye uma ekhala sikhala kanye naye asibakhetha abantu. Asiyeza ubaba ukhuluma ngemishado nemikhehlo cishe ibe yongaki imishado kulonyaka ka2005 la eThempeli yaseMbukweni? Bengaphazami ngicabanga ukuthi ibe lezo minus between 15 somewhere over 15 angisakhumbuli kahle. Hayibo ngonyaka oyi1 nyaka oyi1 yayi sisabe kakhulu shadisa kakhulu kanti over 15 phela imshado ngingayibali ikhehla. Manje uzizwa njani baba uMshumayeli njengomshumayeli waleThempeli laseMbukweni iachievement enkulu kangaka enibe nayo kulonyaka 2005 nibandla laseMbukweni? Ngizizwa ngijabule kakhulu ngibonga uNkulunkulu ngiyacela ukuthi udumo nokubonga kungokwakhe. Ngiyacela uNkulunkulu esifihle esisenze sibe ibumba likaSimenti nangonyaka ozayo sibe ndawonye kuyihlandla nokuthi uma ucela umnikele ebandleni lokhiphe siyacela uNkulunkulu ebambathe laba bantu ebanikeza umoya wakhe umuhle bekhuthale bemsebenzele uNkulunkulu. Hayi siyabonga kakhulu bamshumeli. Sanibonani nonke nginenikhona la phakathi komzi waseMbukweni mina ngumkhokheli uMacele uGane kaMkhuzwayo. La eMbukweni ke sinomcimbi omkhulu okuvalelisana ukuphela konyaka sibonga uNkulunkulu sizozibongela uNkulunkulu ukuthi esigcinile unyaka wonke wasilondoloza. Sizocela ukuthi uNkulunkulu mangabe sekiwe emakhaya ushembe unyazi lwezulu usithwale sifike emakhaya ke siphephile kanye nemindeni yethu. Sibatshelile ke bonke ke abayibandla nomama ukuthi mebefike emakhaya bahambe baye emathempeleni bayomkhonza uNkulunkulu ngokushembe munye badlulele ke onyazini lwezulu kuyahanjwa ke bangcwele kuyiwe eKhenana sonke ke sesihlangana eKhenana simkhonza uNkulunkulu wethu unyazi lwezulu akabonga uThixo. Nani mina ngumamshange ngamazibuko uganele kwaShange njengoba silapha eThempelini sizobonga unyaka kwenziwa impepha nokucela ke
kuhamba kahle nokushemba silondoloze endleleni nokuthi sibonga nje ushembe esigcinile unyaka wonke simzimba uhlangana nomphefumulo. Siyabonga.